Hello, Lady Trans Lovies. I am your girl Lady, bringing you your hottest news. So if you're new in this channel, please do not forget to subscribe, hit the like button, and also leave a comment below. Guys, this video is going to be done in isiZulu. I'm sorry to those who do not understand isiZulu. Uhleleke ona ukuzibamba unino kaSenzo Meyiwa wasikhihla isililo ngesikhathi enikwa ngokusemthethweni incwadi ebhalwe ngendodana yakhe umbhali uSenzo Madlanzi. uSoweto Madlanzi ngiyaxolisa. Le ncwadi yethulwe kubo kaSenzo Meyiwa isihloko sithi Decoding 6669 The Inexplicable Life of Senzo Meyiwa inikwe ngokusemthethweni uNkosazana Ntomfuthi Meyiwa osesele yedwa njengoba nomyeni wakhe agcina ngokudlula emhlabeni. Kulo mcimbi kuvele ukuthi ingxenye yemali ezokwenziwa ngayo izonikelelwa umndeni wakwaMeyiwa. Konke lokho akwenzayo uSoweto akazenzeli yena kodwa bebevumelene noBaba Meyiwa ukuthi uzobhala incwadi. Okubuhlungu ukuthi akasekho azozibonela yena izithelo kusho unkosikazi Meyiwa. Uhlelo beluphethwe uMzabalazo Dlamini ongusomabhizinisi odumile waseThekwini. uThembinkosi Ngcobo inhloko yezamapark namathuna kumasipala weTheku uthe isemningi imibuzo mayelana nokufa kukaSenzo Meyiwa. Ukushona kukaBaba Meyiwa kwakunokwenza nokhwantalala olwamhlasela kulandela ukushona kwengane yakhe bese kuyathuleka. Siyabonga kuSoweto ngokuqhamuka nesixazululo sokuthi sigcine sazi ukuthi kwenzekani futhi kwakwenze njani kusho yena uNgcobo. Umfowabo kaSenzo Meyiwa uSifiso Meyiwa ugcizelela ukuthi abantu bangafunda lukhulu kuSenzo njengoba watshengisa ukubekezela okuyisimanga empilweni yakhe. So guys, the book is out. It's called 6669 The Inexplicable Life of Senzo Meyiwa. So I hope we're gonna have this book and read about Senzo Meyiwa, and the justice will be done in case of icala lakhe Senzo Meyiwa. Thank you guys for watching this video. I am out. Till next time. Love you.